Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi neze my brother's keeper. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ke mbukile ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngiphethe kamathize my brother's keeper, izinto nje okumele uzilindele lapha ku my brother's keeper kuloke leli week esikulona. Ngizoqala ke la ngendaba ke thinta uNomsa naye ke lapha unqubeko noFakazile. uNomsa kuyabuya uzobuya ke ezokwenza impilo yakhe uFakazile benonqubeko ibenzima. So la kumathize baveza ukuthi ke ukubuya kwakhe uNomsa uzobuya kuzobe ezofuna ukuzwisa kunqubeko obuhlungu benaye ke lapha uFakazile. Babeke sebeveza la ukuthi ke uNomsa uzokidnapha ke ingane zakhe lapha uFakazile uThulani benomnqubi. Impilo izobanzima ke for uFakazile njengoba kuNomsa ezobeke baleke nezingane. Unqubeko kuzozama ukwenza icebo lokuthi ke emthole uNomsa. Ngidlule ngiye lapha kwindaba ke thinta uDidi uThoba naye ke lapha ukhathazile. Kumathize baveza ukuthi ke ukhathazile njengoba ke ezobeke sazi ukuthi ke uDidi benoThoba bayajola uzotshela kuDidi ukuthi akahlukane noThoba. Kuzobanzima ke for uDidi benaye kuThoba ukuthi ke behlukane. Baphinde baveza ke lapha kumathize ukuthi ke ukhathazile uzosabisa kanzima yena kuDidi uzomtshela ukuthi ke uma engahlukane naye ke lapha uThoba ngeke samkhokhela esikoleni. Ngidlule ngilapha kwindaba ke thinta uMshengu laba veza ukuthi ke umndeni wakwashabalala uzobe kuworried ngendlela uMshengu azobenza ngakhona izinto. Baphinde baveza ukuthi ke uMshengu uzobeke nomqondo ukuthi bafuna ukumbulala. Aphela lapha ke mbukela amathize ayo ke my brother's keeper akuloke leli viki. Ngicela ke mbukela ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.